lapha. I'm the last man standing. Uma ungayi-understand ikhathi uzozonda abantu. Uhamba uthi labantu laba abafikelwe izinto zabo kukhona bahambe bayokhothama ezinyokeni ezinamakhanda u7 akonyoka la. Kufika ikhathi zabo. Oh yes, oh yes. Oh yes. Uma sekufika isikhathi sakho, in fact, uma abantu bengakasho ukuthi uthwele, ubokwazi ukuthi asikafike esakhe isikhathi. Ngoba uma esakhe isikhathi sifika, kumangala abantu ababecabanga ukuthi bangcono kunawe. Kumangala abantu abake bakuhleka, abake bakubukela phansi. Bamangala ukuthi kanti lona uqhamukaphi manje. Kanti ulindile, ukwazile ukulinda esikhathi ongesona esakho. Let me close like this. You see, uma obaba bebulawa lapha kuthiwa history yakhona ithi it was between 10 and 16 years. Amathamba egcwele ithafa. Omile esigodini. Between 10 abekho exactly between 10 and 16 years. Amathamba ehlakazekile. Amagibhithe ethe sanqoba. Mayifuna ukuziphakamisa ayikhona esigodini afika athi sabaqeda lapha. Sabaqeda lapha. Sabaqeda lapha. Kodwa ngesikhathi amaBabiloni ebabulala uNkulunkulu wathula. How do you handle yourself in the midst of the silence of God? Wathula uNkulunkulu bafa. Nezinja zafike zadla, zathatha namathamba amanye zawacaba zawagwinya. Isikhopho sashaya izandla. Sathi hooray. Siqedile ngabo. Kwaphinde kwabanje omama. Bafakwa kwi-isolation. Wathula uNkulunkulu. Usuke sewuye inkambe. uNkulunkulu mayithulile.